yebo. Mhla 29-ke bandla namhlanje. Hayi no, hayi sengithi mhla 29 yazi indlala yabona uqonde ukuthi uMadesi wagcina mhla 29. Yabona ukudla ngalesi khathi ethenga lesa sitambu, akhumbule ethenga lesa sitambu nelona futhi asikapheli naso lesa sitambu. Ethenga isitambu nalowa molo naleza nyawo leza uwokitoki. Wagcina mhla 29. So kuduma emqondweni lokho ukuthi ufuna ukusho ukuthi wagcina mhla 29 ngoba uke wayibuka le video efuna ukubuyekeza ukuthi wagcina nini ukudla. Yabona ukuthi kuyabonakala ukuthi yambulala indlala. Uke ey'thengela-ke phela angithi unawo amasenti. Uke ey'thengela idrinki ngoba wakhuluma indaba yalamanzi. Abukwazi ngcono uyay'thengela idrinki. Uke ey'phuzela nje idrinki uMadesi. Uthenga ngo-2 litre. Uyabona? Izolo nakuthangi ya bethenga idrinki uMadesi. Sathi wagcina ngoLwesine mhla ka-29. Namhlanje ngumhla ka-1, mhla ka-1 Sunday, mhla ka-1 February. Wabona wagcina nje mhla 29 wabona. Kodwa hhayi akukho nje lakheke khona. Vele ubuntu me bamncane uba into enhle wabona. Kodwa-ke hhayi uMadesi ngoba wadla nje sikhona lesa sitambu nalo washukela khumbula kusekhona. Manje ngincane ukudla okuphuma iy'tambu uMadesi wabona. Nenye into-ke khona izinto zaMadesi ey'valekile. Wabona njena yathi ukwazi ukuthola nama-interest. So nje leza mali sezasuswa akasawatholi ama-interest. Wayibona na-interest ayisangeni. Wabona angazi into eyenzekile. So nje nje ukubonayo ivele nje kwathi xhifi nje vele wacika nawo nayindaba yokudla nje uMadesi wabona. So kodwa-ke kusasa izolo akhumbula uMadesi wakwakhuluma-ke lo. Wakakhuluma bandla ngokuthi wakakhuluma ngokuthi kukhona 5,000 awubhekile. Ya kungenzeka kube on kusasa. Kusasa-ke yila azobe ehamba khona-ke nabuye ne-laptop. Nabuye ne-laptop yakhe-ke uMadesi kusasa. Useyibonile futhi ibiya ubani? Ile 10,000 uyibonile khona la ilona. I-discount khona. Kodwa i-10,000 uma uyithenga cash kodwa kunelo ney'pesheli ey'khona ngiyibonile. So uMadesi hhayi showcase nje kusasa. Showcase kusasa yabona. Showcase kusasa izolontunja imali njengoba kuyi-Monday ngoba uthi ngibone not Friday, Saturday ya. Ngoba yangena Friday wabona. Itsho ukuthi izo-ona Saturday. Hhayi bengisithi izo-ona izolo. So nakho-ke hhayi kusho ukuthi kusasa. Phela ithatha 2 business days wabona. Kusasa. Bengithi phela izo-ona futhi namhlanje 2 days ingenzeka. Uma ngisuke ngiyi-transfer-le account yami la ingena khona ivela ngesonto. Iyavela ngesonto uma ngiyisusa kweyami ngiyisa khona. Ibe isivelile ngesonto ngiyisa ebhenki. So uMadesi-ke kusasa-ke ya uzophuma-ke kusasa. Akaphumi nje nsuku uy'phumulela uMadesi. Yabona nje kodwa hhayi akukho la akheke khona. Nokoma nje kukhona komanzi namanzi. Uphuza la manzi ube umlomo usuyanuka. Yabona ngibuka nje namhlanje bengiyilalela yabona ngingakadlontunja ngingakaxubhi yabona kufanele ngilontunje. Ngiqeda ukugeza manje ngisathi ngizolunga ofuna ngixubhe. Kodwa ngiyezwa ukuthi hhayi ngeke alikho into embi. Kuyona ngikhohlwa nakuxubha yabona. Ayikho into embi yabona. So ngiyafuna ngiqede lana ngibuye ngishiye amazinyo ami. So-ke nje uMadesi kusasa la izinto ey'zokwenzeka khona. Kusasa la izinto ey'zokwenzeka khona. Kusho ukuthi singasho okwanamhlanje sithini njengoba kuselontunja ngoba kusasa ya. Kusasa ngathi i-shopping ingenzeka ibe radius kusasa. Shopping ingenzeka ibe radius. Kodwa-ke nje namhlanje sizolona. Athi uyasho uMadesi hhayi ngoba ethe akanalutho. Sisekhona sasitambu. Ngabe uyasenza sona sesitambu nesobho likhona. Bangenza lesi sitambu afake nesobho lelana. Afake usawoti kube mnandi. Yabona vele-ke ama-Tipex asenawo. Usekhona noshukela. Angayizamela hhayi ngeke kunqena ukuthenga nakulaba ama-Tipex. Ngingathenga ama-Tipex aluze kulaba. Ngoba ngeke wazi ukuthi bawenzani labo my friend. Angithi kungabantu phela laba abahlala khona ey'tolo. Ubona uthi uyaqhamuka ubona sebeyahleba. Futhi uyabona ukuthi hhayi ngoba futhi behleba. Bafuna uzwa uthi hhayi bathi umnike lokho-ke. Umnike lokho-ke. Hhayi into e-right wabona baze bakhulume nento ekanjalo. Funa ngifikise lana. So nje babheda nje labantu. Yingakho ngingafuni ukuthenga kubona. Nakhu futhi ezinye izinto zi-on into zami. Akhumbula uMayimoo. Lezi
lezaa zinto, funa ngiye ko-Steers, funa ngiye ko-Shoprite, funa ngiye bekuthi angiphume futhi namhlanje kwathi xhifi nje lezi mali ngalezi mali zami. Bekithi angiphume ngiyobuya nelona ka-Shoprite, ilo leya top notch, ngiyifakile isitambu, ngibuya ngibona ukuthi hayi ngizalwa nto nje ngizophuma sengiphuma kusasa vele. Monday kusasa, hayi kusasa-ke funa kodwa yabona kusasa kulunga kwale lona kuzofuna ngivele ngingadayisi ngoba phela ngizobe ngiphethe i-laptop yabona. Ngazi ukuthi mina ngibuya nale laptop ngithenge ney'nto ey'ncane wabona, ngise la endlini ngifike ngidle kahle ngibuyise igazi bese ngiphuma ngolwesingaki, ngolwesibili. Ngibuye kahle ne-laptop yami khona ngizokwazi ukuskena ezinye izinto. Yabona ngizoloke ngihlanganisa kancane mase ngine-laptop ngazi ukuthi ngiqhubeka ngithi drive, ngithenge i-printer yabona, ngibe mnandi ngagcina ngenza iy'nto ey'ningi. Kodwa khona ney'nto zami funa ngiskene yabona nje ngithenge i-laptop hhayi kuzoshesha. So-ke konje-ke ngicabangeni ukuthi namhlanje njengoba kusho ukuthi namhlanje ya sithi losing position. Namhlanje ya sithi losing position. Losing position. Namhlanje losing position. Losing position. Okay, ya usasho lokho Madesi ukuthi namhlanje losing position ngobani? Angithi nakho nama-interest akho akasawaboni kahle yabona. Susiwe lezo mali azoyibeka kumalona ama-assets noma no suspense yabona. Susiwe le mali zokuma-suspense manje angisakwazi noku-receive interest, uyayibona leyo nto. So-ke nje hhayi khona kodwa i-N_F_O hhayi iyadila ngale lona njengoba ngisho ukuthi iyalunga naleyo yakusasa ezongena kusasa. Hhayi isebenza kakhulu i-N_F_O. Angithi bayitshela ukuthi baphethe phela laba basemabhenki, ekhona abangaphezu kwabo bazodlala ngathi la for mahhala. Okay, namhlanje-ke sithi losing control, namhlanje sithi losing control. I-shopping asitheme kusasa izoba rejiyasi, i-shopping izoba rejiyasi. Hhayi asithi sobonana kusasa. Hhayi nje ukubona inyakazo udlala unyawo uyajabula uMadesi, kodwa showcase nje izongena le mali yakhe kusasa. Yilo nto nje abuye nale-laptop nezinto ey'ncane yabona. Okay, vele-ke phela abantu uzobe eseshutha uMadesi ey'hlalele kwi-laptop yakhe, uzobe eshaya ividiyo ukuthi nayi le laptop ukuthi izobe ishutha nakusasa ukuthi nakhu uyangena la ithenga khona shopping i-rejiyasi yabona. Uzobe esho nje uMadesi shopping i-rejiyasi. Hhayi kona phela uyasho ukuthi ulambile uMadesi kodwa phela hhayi ukuthini usejuqwa indlala. Hhayi ucikekile nje nezinto ezenzekayo yabona. Wathi hhayi nokudla akungeni, ngeke kungene nokudla phela izinto abazenzayo. Okay, hhayi ayibonane kusasa. Kodwa-ke uma kuwukuthi phela ngazi-ke phela uma kuwukuthi ayingeni-ke le mali ngoba phela iyafakwa Friday. Uma kuwukuthi ayingeni kusasa Friday, kusho ukuthi funa uma kuwukuthi ayingeni ngibone ukuthi ngivuke ekuseni ayingenile, ngiyaphuma ngiyadayisa, ngizobe ngidayisa yabona. Kodwa uma ingenile nje nayo funa ngithenge le laptop ngoba ngeke ngikwazi ukudayisa ngiphethe yona. Funa ngithenge nje le laptop, ngithenge nezinye mhlawumbe ngithole leso sitambu futhi noma u-5 kg wesitambu. No, ngiya ka-Shoprite ngithole le rice ngoba ngathi i-special i-Taj Mahal ya 99 rand, yangathi u-100 rand, 99 rand. Uyobona nje uMadesi athi ukubuyisa amandla, athi edayisa unalo i-rice. Angizokhumbula ukuthini kwakuyi-golden opportunity uma ene-rice. Azame ukuthi aplese ama-golden opportunity ukuthi abe ne-rice noma mhlampe futhi kokunye vele athenge isitambu esikhulu athi kuyiqiniso. Kodwa hhayi ngathi u-strong vele uMadesi. Akalithathe nje i-rice, ya azi nje uyiplesele i-golden opportunity abe nayo ilona athi mese edayisa kushoda iy'shebo. Ya uma ingenile imali yakhe uzovele athenge i-laptop ngeke adayise. So uqala ngoLwesibili, hhayi ngoLwesibili uzoya showcase. Okay, ya kusasa kodwa le mpuphu kade funa kashaya amasi. Kodwa hhayi ngizowabona ngesinye, uzofuna ngithole noma isitambu ngasithola ngoba sekuwu-10 minutes.
ngasithola isitambu ngelona ngiyasazi 80 or 90 rand, ya u-10 kg wesitambu. U-90 rand kilo ya-5 ngeke ngithenge lona, naso vele ngithenge sona ngithi ukuseva. Nayo imali amfuna ngingale nto nje ngayibhubhula leyo ndlela. Kwafuna ngilungise ne-ID card, yabona funa ngilungise ne-ID card, hhayi ngizoprosesa nje online, ngiye sengiyoyi-collector. Ngathi khona option yoyi-collector futhi elo ebhenki, Standard Bank. Ya ngizozama nje ukuthi ngiyilo ntonje ngenze online process ukuthini, mase bebuza i-option ngifuna ukuyithathaphi ngivele ngisebhenki ngoba kuyashesha. Yafuna ngilungise nakho futhi ngibuye ngizame ngiprosese lokho ukuthi ngikhokhe ilona, khokhe laphana e-Home Affairs. Hawu, ngazi ukuthi ngilanda i-ID card yami, yabona. Okay, hhayi baphile sebephila abantu. Amadirisi-ke manje besho njena ukuthi hhayi isithi uJanuwari-ke ngoba uyile izolo bekwenzeka mhla 31, uJanuwari usho ukuthi uye ka-11 njengoba umhla ka-1 namhlanje. uJanuwari usho ukuthi uye ka-11 endlini encane, ngoba segcine nje 10 angithi yakubona uye ka-11. Hhayi naku uFebruwari uqala namhlanje, soke sibone uFebruwari uyophele kangaki. Hhayi baphile sebephila abantu, sobonana kusasa, sobonana kusasa. Vele kusasa futhi abantu bazobona ngalokho-ke uma ngingashuthi nasemini kuyobe kucace ukuthi ngiyadayisa, sengiyoze ngishuthe ntambama sengibuye nezinto engiy'thengile kade ngidayisa. Kodwa le mali showcase nje izongena kusasa, mina ngithemba nje showcase iyangena kusasa, yabona. Hhayi so-right baphile sebephila abantu. Futhi uma ingena funa sishaye ividiyo nje ukuthi hhayi nakhu seyaphuma-ke uMadesi la nje esaphuma kubo, shuthe lo mbila wakhe, shuthe lo mbila wakhe athi hhayi naku seyaphuma. Make uthi uyobuya ne-laptop, uzobesha ngathi ukuthi hhayi i-shopping izoba regious, wabona, esaphuma ubesajabula. Kodwa uma engashuthanga ekuseni kusho ukuthi uyodayisa, uzoze ashuthe ntambama nezinto azobuya nazo. Hhayi baphile sebephila abantu, i-serious le ndoda. Mina ngikho ekutheni ngishaye ama-content, khuluma into e-serious lana, hhayi kabi. Okay, so right.